Sawubona Mandlovu. Yebo njani? Siyaphila nini? Ngiyaphila. Hayi. Asesiphuza itiye nje. Yebo. Ya, mina ngine-coffee lami nje. Nami nje ngiyetiye lami. Ushes. Yes. Kodwa indaba yetiye lakho angilazi nje. Hawu. Angiyazi. Ngobani? Kanjani? Wena ufaka i-tea bag nje, ufake ithi nje angazi imzuzu. Hayi. Ngisho umzuzu owodwa nje awudla. Awupheli. Ufaka nje ukhipha. Yebo. Uthanda ibe weak kakhulu. Yes. Okay. Ingakushayi inhliziyo yakho akufanele ishaye kakhulu. Uzoshaya wena ke. Ngoba namhlanje udla usathana. Ngizula usathane wami. Hayi. Hayi. Buka nje mina sengudlile wena ngiqalile ngiyawuthanda mina usathana. Vele umnandi. Manje uthengile le. Siyenze ekhaya. Oh ya. Noba. Sine ingane yami Amanda. Okay. Manje nengane ezingaki? Inengane ezo3. Ezo3. Amagama Amanda omdala, uSibonga owesibili, uSamkelo lo ogcina ngci. Umgcina. Awumbize ngani ukuthi usiphelele manje noma? Hayi, Samkelo ngiyalithanda leli. Okay. Ukuchaza ukuthini lo amukelekile into. Ngiyalithanda nje igama. Okay. Okay. Futhi waqanjwa ulokhuza ngosisi wami. Okay. Yeah. Manje la angithi benikade nibe nama-DVD lawo. Athandwa ubani? Wonke umuntu. uSamkelo kakhulukazi uSibonga noSamkelo. Okay. I-second born ne-last born. Bathanda bathanda wonke. Bathanda uPopayi lo. Wonke. Najikisela. Kodwa kakhulukazi lawo. Kakhulukazi. Okay. Abathanda. Okay. And lawa manje unkinsela nje nokhumba amnandi futhi. Amnandi bathi inkinsela iyabhora. Iyabhora. Inesikhaya kakhulu ephila bakhuluma isiZulu esidani siqinile kakhulu. Inile kakhulu sakudala. Yeah, ngoba le ibhalwe ngobani uNtuli. Yeah, iyabhora. Iyabhora le. Futhi ama DVD amane. Mane futhi. So cabanga ukuthi mangaba lento ibhora. Ngiyayishem, ngiyayibonga. Abayifuni. Kodwa ke lamanye ayibayawathanda nje. Ngoba nje ubonile nje aze abuya isonto elisingaki lesibili noma lesithathu ngawathatha ngathi bengafuni nawo. Yebo. Okay. Manje ukungitshela ngendaba ye Stokvel ukuthi manje ngisacela ukwazi ukuthi udlalwa kanjani. Kusho ukuthi khona le Stokvel senyama. Stokvel senyama. Hayi nje yemali nje isenyama lesi. Yeah. Sisidlala as a group njenge group. Yeah. Sihlangana emzini othile. Kwamusisi la esemnika khona imali. Kuba khona imali iqala ku100 ukwena ukuthi uyithatha leyo mali uthenga inyama malini. Okay, asiqalelana ke imali leyo qala R100 kodwa futhi uvumelekile ukuthi ufake noma imalini. Kodwa more than R100 not less than. Okay, awuqala qala ku100. Okay. Yeah. Akudlalwa lapho. Bese kuthi amabhuku lawa asuke ekubhalela anibhalela kuona anifakela kuona ilipho uhamba namabhuku ethu ayo nawo eChester eBusha. Mefika eBusha akhipha imali yomuntu bekhona isilipho abasifaka kulokhuzana. Asikisi ebhukwini lakho. So ukuphela konyaka ke sidlaleke ukuphela konyaka ke lezi stokfela ke bese eletha amabhuku kuthina. So imali ade uyikhokha usukela unyaka qala unyaka. Yona mali ozoba nayo ukuphela konyaka. Ukuphela konyaka. Kuwena futhi ukuthi uthanda ukuthenga inyama ngemali yonke yini le lapha phakathi ebhukwini noma uthenga nga half. Okay. Yeah. Ngimungitshela nani ngikhona indaba ye birthday manje usuku lokuzalwa. Oh yeah. Ave ngilithanda lelo suku. Ungibona nje sengifisa lifikile. Yo. Mhla 3. Ngesonto nje wasinjokumuntu kusibili namhlanje. Okay. But usuku lokuzalwa. Usuku lokuzalwa kwami mhla 10. Kodwa ke
nazo okay lento izoba ngomhla ka3 lento izoba yes surprise akade befuna singazi kodwa komunye wasihlebela wathi hayibo abantu befuna ukulahla phansi bo afuna ukunisurprise afuna ukuthi ngene ngingike nefaint straight hayi ngeke ngiyahluleka ukuyifihla mina lemfihlo manje ngiyanitshela okay akasibuza kade befuna ukuthi bagqoke ikanjani bathi kade bethe bazogqoka umaroon no jean i-top emaroon no jean uthi jean ke ingaba yibhulukwe ngaba iskate noma yini and yilaba bestokfel yilaba bestokfel so wonke umuntu ngebirthday yakhe laba bazalwe ngenyanga ethize bazobenzela bonke phansi ngoba nangenyanga iza khona abanye siqolisise ngoba ngakho sibaningi ke enyangeni ke sihamba nga2 yabo ukuze sikwazi phela nokuthi sikwazi ukuthengela abantu ngoba sengizothi nathi sesingenile ngoba phela sebeze basiqala nathi yabo fana ukuthi sesizodele sekwenzeke sithandile yona leyanto bekukhona no bring and share nje kumnandi mnandi kuphi sengifisa nje ukuthi nje awuselifikile lelo suku yo isonto nje awuma yebo Jesu ayibo lalela umculo cela usivulele lo mculo futhi abe mnandi ngempela abe bathi lento sengathi banosizi laba angazi abanalo usizi indlela bacula ngakhona maphi amazayoni la kwenzeke ukuthi bacule kanzima ngabe kuhlangene kuyizinkonzo ezinkulu kuyinkonzo ezinkulu mhlawumbe ngabo-12 sebefuna ukujula sebethandaza bejula kakhulu sebekhuleka becela enkosini sibasize ngento thizeni noma sebeyifuna ngenhliziyo zabo ngabo-12 le emini ebusuku ebusuku first thina phela amazayoni sisonda kusuke ebusuku kuthiwa mhlawumbe ngabo-10 kuze beyoshaya u7 ngakusasa hawu ngakusasa yebo hayi abelungu abafundi le nto sibaveze lapha laba amazayoni nje ngiyabona hayi abelungu abafundi le nto kuthiwa inkonzo izongena ngo9 ngo10 kufanele sekuphelile noma umfundisi eshumayele esethi bazobona okay sokusikhathi sokugodula sebeyahamba bamshiye kanjalo umfundisi bayahamba angithi bafuna uBlack Face nje hayibo kuwese nje maku Christmas ngoba kuthiwa awuzuvule ama presents phambi kuye esontweni manje zonke ingane seziyajaha abafuni ukuba khona esontweni bafuna ukuya ekhaya bazovula ama presents yebo thina seyivulela nje ama present ethu ekseni nje asinankinga nje uvuke nje ekseni uyikhulekela ubonga uNkulunkulu ukuthi awunkosi ngiyabonga ngosuku size lifike namhlanje qede lapho shaya ibreakfast nidle ugezwe uvule ama present sekuyabraya emva kwalokho sekumnandi enavulo kanjani ama present ngoba thina isiko lethu kufanele kube oyedwa okhethwe njengoFather Christmas uyena uzoma uthatha ama presents athi okay le ibalwe okay ngabani bese uyanikwa thina nje umuntu nje ufika onama present phela kwahlukile kangokuthi nawe nemali ehanayo nemali eningi uzokwenza abelungu kodwa-ke thina abasinayo imali eningi siyagoqa nje sigoqe kuthi uma ngabe usufika umuntu efika ukumnikeza efika nje umnikeze straight leya ngaphandle munelokhuzana munesihlahla sikubeke lapha esihlahleni nidle niqede nithi du bese-ke uyabatshetha ubani abanama-present abangenayo ayibo kuyabengenayo abani abazo-understand uphesha ukuthi mani ungenayo uyothatha phi ungenayo yabona bazo-understand ukuthi nayilunch nje i-present yabo na ukudla nje khona phela bakabakhethiweyo ngingelaphela unike wonke umuntu ngiyesaphi manje uzothatha abelungu kuphela abenza leyo nto nasabazuthi hayi thina senza manje sesenza ibizwa nge-secret Santa but ayikho secret but uyanqona kuyadecide ukuthi okay wena uzomthengela lo
so kone list nje, so mina ngizomthengela umuntu oyedwa womzala, ngizomthengela i-present kube u200 noma i200 rand, ngithengele umuntu oyedwa. Oh. Then kuya ngokuthi angithi wonke umuntu uzothengela. Oh, senithoye nonke. Yeah, ukuthi sesathola sonke i-presents, and kungabe ukuthi uzomthengela wonke umuntu nje. So ngcono mina ngizobathengela abazali nabantu aba-close kakhulu. Yep. Then ngizomthengela lo onqunye kule list. Yeah. Okay. Hayi, siyabonga kakhulu. Siyabonga. Uvala ngomculo lapha. Benzani? Bayaharmonizer. Yeah. Sini? Bayahamisha bathi. Bayahamisha, yeah. Bathi amen. Amen. Okay, hayi siyabonga kakhulu mama. Ongathina. Sanibona Zamani Zulu Nation, ninjani? Ngiyaphila kakhulu, ngiyabonga. This is the start of a very special video series documenting my friendship with Mandlovu, who helped us around the house back in Durban. Started recording this in last year, 2019 early, before we decided to come to Vietnam. So being here, I've really been missing our banter with Mandlovu. We used to just tune each other all day long. Very fun. So I thought I'd just share a bit of you know, my journey with knowing Zulu at a deeper level, and what sort of avenues that opens up in terms of connecting with someone in a much deeper way than you normally would, with that language barrier in place. So in the comments, send a shout out to Mandlovu, which is Sawubona Mandlovu. Also in Patreon, I'll have a special category that you could donate to Mandlovu, and just try and help her out in these COVID times. So yeah, send us a thumbs up and subscribe, and enjoy the video. Ngiyabonga, salani kahle.